I-program yeKiredi siyayijabulela kakhulu ngoba iwuhlelo olufocuse noma olubheke abantu abasha ikakhulukazi. And indlela oyibonayo ukuthi li-target abantu abasha uyabona nangendlela okuqashwe ngayo. Odokotela abasebenza khona, odokotela abancane, onesi abasebenzayo bancane, ama-community advocates nawo mancane. And into eyenza ukuthi sifocuse lapho ingoba abantu abasha bayabadinga abantu abakwazi ukukhuluma nabo nge-language abayi-understandayo so that bazwane. Uma ngabe ukhuluma nami eyami tsotsitali ne-language yabantu abasha iziwa wontanga bami, kodwa uma sengikhuluma nalaba abasha sebekhuluma olunye ulimi bona ba-understandana kulona. So kubalulekile-ke ukuthi noma ngabe imapha ama-services kahulumeni bakwazi ukuthi ba-relate, kodwa ikakhulukazi kwezempilo ngoba la kwezempilo umuntu omusha kufuna kwazi ukuthi akhululeke, kufuna kwazi ukuthi indawo engikwaziyo ukuyi-approacha nomuntu engiyakuyena ngiyakwazi ukukhuluma naye. Uma ngabe ama-services ethu engekho approachable, umuntu omusha esabukuza, umuntu omusha eyibona njengomuntu ongakwazi ukukhuluma nabantu azobathola uma efika emnyangweni wezempilo, kwenza ukuthi singakwazi ukufinyelela abantu nabasha. So iprogram yeKiredi ke isiza ekutheni iba-eda kulama programs esinawo atargeta abantu abasha. Kodwa ke bona njenge-organization bebese bethola i-donation yabo le abayithola asisezi ukuyisebenzisa kuphela for i-vaccination and asisezi ukuyisebenzisa kuphela for ukukhuluma nabantu abasha, kodwa sizoba ipart yokuthi siyisebenzise kuma-services in general. And asizobheka manje indawo ezisemadolobheni, sibheka ama-townships, sibheka indawo zasemakhaya lapho esizokwazi ukuthi sisize bonke abantu. Of course iKiredi as a program yona isafocus ebantwini abasha. Sifisa ukuqala ngokuthi kumphakathi waKwaZulu Natal le insiza uma ifika kubona zizosiza umphakathi. Kubalekile ukuthi umphakathi uba protecte abantu abazobasiza. Kubalekile ukuthi umphakathi uprotecte abasebenzi bezempilo uma beze kubona, kodwa kubalekile nokuthi ba protecte imoto ne-equipment ngoba uma bengaba protect labo bantu bengayi-protect ne-equipment nohulumeni ugcine ngenawo amandla ekulokethenga ngaso sonke isikhathi. I-partnership phakathi komnyango wezempilo nomphakathi ibaluleke kakhulu ngoba asinawo amaphoyisa anele ukuthi angaphelezela zonke imoto esinazo noma aphelezela onke ama-ambulances. Umphakathi wona qobo ofuna ukuprotect ama-services ezakubona.